Njengenjwayelo ake sibingelele lapha emakhaya sibuyile futhi ne-episode eshisa phe yayo ke i-Durban Network uhlelo ke olumnandi kakhulu ungakhohlwa ke ukuthi sikhona ku-YouTube as Durban Network igama ngusiya ngihamba no Usabele Ndabase. Much appreciated to everybody who has been tuning in kuma episode wethu esesiwenzile. Please subscribe, go to our YouTube channel, subscribe and subscribe. Siyacela ukuthi niye nalapha ku TikTok na ku Facebook nisilandele ni comment and ni interact nathi. Ni interact nathi indeed bafowethu ngoba ukulike kwenu nokukhomenta kwenu to ama videos wona lawa ke we Durban Network ikona okusikhulisayo. You know what I'm saying? And whenever niloko nikhomenta lapho sizogcina nje sesihlezi sikhuluma ngamagama abantu abakhomentayo njalo ezintweni zayo iDurban Network. Mfowethu we are here. Yeah, with another epic show. Mhlambe ngiyabona ukuthi mangibuka nje ngakuwe ngiyabona ukuthi ugqoke iskipa or ihoodie ebizayo yegushi. That brings us to our first topic of the day or of today rather. Ngabe ukugqoka mhlambe ngingasasho for wena nje but ngabe ukugqoka ama brand ukugqoka ingubo ezibizayo kuhle yini for someone ongasebenzi? Hey into enzima kakhulu because it leads to a lot of stuff. Ngicabanga ukuthi nathi siyazazi, you know. You'd find ukuthi umuntu lento uyiqala eyithengelwa abazali mhlambe years along the line umzali mhlambe aphelele umsebenzi okanye umzali mhlambe adlule emhlabeni usejovekile ngalento ukuthi yena njalo ngoDecember bazomthengela isimpova seNike bazomthengela intoni yabo yonke lento and at the time labantu laba kade bemsiza ngalento bengasekho khona lento esithi continuity kumele kuqhubeke lokho kade kwenzeka you know? So the time sezingekho lezi zinto lezo what would be the next step? Phela lo muntu akasebenzi, lo muntu mhlawumbe usasesikoleni okanye ufuna umsebenzi akawuthola umsebenzi, you know. So it end up sometimes maybe getting to crime activities and stuff so that akwazi ukuthi aqhubeke nalezi zinto. So I would say kuyingozi for umuntu ongasebenzi whether wesifazane or wesilisa because kunalento okuyakhayo kunale status okukwakhela sona uthola ukuthi in reality awusona okanye kwesinye isikhathi iyakwazi ukuveza njenganomuntu onemali onganayo you know iyakwazi ukuveza njenganomuntu ophila kahle ubungaphili kahle so it just I mean giving that false picture about yourself, giving a false picture about yourself. Mhlambe ngabe ezinye zezinto lezo ezigcina zenza abantu besimame mhlambe abanye ejola nobani ngoba uyasebenza njalo meholile uyamnikeza imali yokwenza i-shopping shopping impova zo Nike ikipa zo identity mhlambe ngabe enye yezinto ezigcina ziba umthelele ekuthini abantu besimame benze lento yokucheata or ukujola nabantu abangabathandi. It's played a huge and a massive role, you know. Kakhulukazi nje einganeni uthola ukuthi zisasana nenkinga ye peer pressure yonke leyo nto leyo, you know. Uthola ukuthi uthanda izinto ezingaphezulu kwakhe angeke naye afford okanye angakafiki esigabeni sokuthi angazenzela zona, you know. Agcine end up mhlawumbe umuntu manje eyifaka kubantu you see uthola ukuthi bazomsebenzisa ukuze akwazi ukuthola lezi zinto. We speak of brands into ezinamagama ama waves nokunye you know. So iyakwenza kakhulu. I just wish these brands sometimes they were not introduced but phela they were introduced because ingubo uthola ukuthi ingoba zi strong uma ngabe uyithengile you know ukuthi ungahlala na unyaka wonke ingakaphuphi irrespective ukuthi uyigqoka kangakanani. Yes kona kunjalo mfowethu. Sidlule lapho kunenkinga ekhona kune crisis eserious la eThekwini
kunabantu abadayisa emgwaqeni abakwenza ngokukholela ukuthi nabo basuke befuna ukuxosha ikati eziko kuma families zabo abanye bafundisa ingane but time to time sibona labantu besukelwa amaphoyisa aka metro ebathathela impahla ithini lento ngomasipala wethu nangathi bantu are we sort of losing a certain component of the law mhlambe sizama ukwenza izinto kodwa sibe sitshela ukuthi azikho noma kuyasiphoqa lokho umasipala wrong. It's just the conflict of ideas, also a conflict of perspectives. Abantu babuka ukuthi emgwaqeni ila kuhamba khona abantu, meaning ila bezokwazi ukuthi bakwazi ukwenza khona ama sales, whereas umthetho wona on the other side ufuna ukubona iThekwini clean, uyahlala nawo une vision, uya envisage izinto kufanele zenzeke ngeThekwini lawo yabo. So the time bona bebona iThekwini clean thina badayisi sibona iThekwini as a business. So yabo conflict ama perspective, indlela yokubona, indlela yokucabanga, zonke lezo zinto. Kuyiqiniso ukuthi abadayisa emgwaqeni abakucabanga akukho wrong, because at the end of the day the minutes bebeka impahla yabo izothengwa because it's a CBD, you know, it's the most busiest area, whereas iThekwini nalinalo iphutha ngokubaxosha because at the end of the day they just want the city to be clean. At the end of the day they just want the tourists to have space mangabe bewalk edolobheni. They also want to create an impression kubantu abarentela iThekwini njenga nenkampani ezaziwayo esingeke sizibale ngamagama erentela iThekwini ezinezitolo namabhizinisi amanye ukuthi abone na ukuthi they are protected. There's a difference between umuntu okhokhela ama rates nomuntu ongakhokheli ama rates. Konke lokho bobabili labantu kuyaba favor, kodwa ekugcineni kwelanga bobabili futhi babona kuyinto abayidingayo ukuze bakwazi ukuthi basurvive okanye izinto abayifisayo zikwazi ukwenza. So inkinga ezohlezi ikhona up until the time whereby uhulumeni waseThekwini uDurban Metro ezogcina mhlawumbe enza indlela okanye ama means angaphezulu kwalawa ukuthi abantu abatholele indawo ezicishe iqonde, futhi kulezo ndawo acreate imarket yokuthi abantu babone kunesidingo ukuthi bayihambele leyo ndawo ukuze basupporteke laba abazobe sebebekwe kulezo ndawo. Mhlambe khona yini indlela ngempela engakwazi ukushesha kakhulu isisombululo esingavela ngaphandle kwaleso show? I don't think sengisho ngoba we have a festive season coming. Abantu, that's where they wanna do more business to maximize their profits because of the opportunities will be corner. The CPT will be more busy. People will be having ama bonus, buying more and more and more. Okuzobasiza labantu. Mhlambe can there be a formulation of isixazululo esingenza ukuthi ingenzeke lento, ngoba njengoba kuqala festive season kuzothi kubhizi abantu benza imali, abantu benemali rather, kodwa uthola ukuthi laba abafuna ukudayisa ukuze bathole imali kulabantu abaholile amabonus bazobe besusa uDecember wonke bexoshwa every day, amaphoyisa ehlala lapha ezistrate nebagada. Can there be a formation of isixazululo esincane esingenza ukuthi bakwazi ukusebenza nabo come the festive season? It can't, and it's not easy ngoba whatever ecatshangwa umasipala i-opposite nento ecatshangwa abantu aba-owner ama-business. Ngizokushiswe yini lokho? Ungahlala uthi wena akusekho amaphoyisa ozowathumela emgwaqeni ukuthi ayosusa abantu. For instance, uCheckers efonela amaphoyisa ukuthi
naba abantu badayisa la phambili komnyango wami badayisa ama-veg nami nginawo ama-veg badayisa ama-fruit nginawo ama-fruit why wena udecide ukuthi le phoyisa noma amaphoyisa kade mala angabe sabakhona why udecide ukuthi kuyekwe ukuthi kususwe labantu ngoba phela badayisa lento nami engiyidayisayo bavimba ispace lesi nami engisi-utilizer so konke okungacatshwanga umasipala ngaleso sikhathi ehlangene nabo abadayisa emgwaqeni kuhlukile kunaloku azobe kucatshangwa uShoprite lekuwukuthi laba abadayisa emgwaqeni badayisela khona and indawo yakhe futhi ngabe sesidlula nje kulelo daba ngabe Umhlanga sowuyindawo engcono kuneThekwini in terms of ukuthandwa abantu nokuhanjelwa abantu I think mhlawumbe singayibuka nangokuthi kungakube yini edonsa abantu ukuthi baye eMhlanga you know iyona ndawo enkulu Umhlanga masingabukisisa sikhuluma iqiniso I think i-Oceans Mall iphinde ya-eda ey'ntweni kade zikhona ezithi Umhlanga iyona ndawo ekuyiyona engahanjelwa remember i-Gateway iyona yaba undaba mlonyeni kakhulu kubantu bala eThekwini enye into esiyibheka eMhlanga sibuka ukuthi kusaseyindawo eclean kusaseyindawo ene-safety eningi kusaseyindawo mhlawumbe othi uma ukuyona ube nama options amaningi eindawo okuwukuthi mawungena kuzona ne-safety futhi ayicompromise so ngingalibeka nje ngithi yes Umhlanga is becoming more and more to be a place to be recognized or to be a force to be reckoned so nje okwamanje ngempela Umhlanga iyona ndawo yona ngempela mhlambe asibheke kakhulu ama-hotel asemhlanga ama-lodge ama-B&B if akhona are they benefiting out of le transformation esikuyona whereby abantu they are moving from ukuya kakhulu eDurban sebethanda kakhulu Umhlanga it is and sekunesikhathi futhi bebenefita ilanguage yokuthanda Umhlanga ayiqali vele manje sekunesikhathi abantu bekhuluma ngomhlanga futhi ayidrop indaba yomhlanga kubantu njalo mabecabanga into engathi ihlakaniphile you'll hear them speaking of Umhlanga so I think on a constant basis abantu who are running businesses there it hotels lodge B&Bs itoro and stuff they are benefiting and they will continue to benefit because okunokuthi udrop Umhlanga it's just climbing the ladders bafowethu ningakhohlwa ukuthi ke sixhaswe yiyona native guards khona lapha ku Facebook sikhona nalapha ku TikTok it's Durban Network siqhubekela phambili mfowethu icala la former goalkeeper of Orlando Pirates wakhona la eMlazi uSenzo Meyiwa libukeka lisana umdonsiswano ngiyeza ukuthi impela njengamanje insizwa the latest person ukuba kwi-dog uyana ke uGininda ukuthi umfowabo kaSenzo Meyiwa ukholelwa ukuthi uGininda umastermind ekugqitshweni kwabo bonke ubufakazi obambelana necala kuloko kwashiwo nje kusho kakhulu yena ke umfowabo waSenzo Meyiwa ukuthi lecala leli linama docket amabili docket yokuqala iyona ecorrect eyayi reporter what has actually happened then docket yesibili iyona docket eyaseyifihla yonke into eyenzakala kahle kahle yaseyiletha into okuwukuthi ingamanga ngokusho kwamfowabo wakhe ke uSenzo Meyiwa kodwa kakhulu mhlawumbe into esingase siyibheke ukuthi yini eyenzakala njengamanje okunye okuke kwavela ukuthi abashushisi abaningi babe nokudonsa inyawo zokuqhubeka basupport noma babe ingxenye yecala bedinwa yona le ndaba yokuthi kuloko kuthiwa kunabantu abangena abahlasela endlini yakho yakuboke kaKheli Khumalo ekubeni bona bakholelwa ukuthi
yonke into eyenzeka iyayisuka ngaphakathi kubantu ababekade behleli ndawonye. Kusho ukuthi abashushisi sebeya esayidini laTefo nesayidi lamfowabo kaMeyiwa. Impela uma bekwazi ukustenda ndawonye babe sakuboycotha noma sakuduba noma sakubuka ngenye indlela icala, kuchaza kona ukuthi kunento abangayi-entertain, of which bayakusho ukuthi abayi-entertain nhlobo futhi abafuni ukuba ingxenye yenkulumo esaqhubeka ithi khona abantu abangena lapha ekubeni abekho abantu abangena. Mhlambe sibuka nje isikhathi icala selisithathile manje sekunalento eyenzakala labashushisi benza lo lento ithini ngomthetho wethu ke mhlambe ngoba ngicanga ukuthi icala mase lifike lapho ukuthi abantu abafundela umthetho to that level sebe behavior kanjalo, it proves the other side of umthetho wethu ukuthi really uhlulekile uku-implementa izinto right ecaleni ngesikhathi esiright. I think kusuka nje ekuqaleni icala leli singalibuka njenganecala elaba nomdonsiswano ngoba noma lisuka bakhona abantu on the side of law ababe kade belibone ngalendlela abanye asebelibona ngayo manje, kodwa kwaba nomdonsiswano kwakuvele kuphikiswana ngaphakathi ukuthi laba abanye baya kule side while laba abanye baya kule side. Akukaze kwaba vele icala elake laba ngxenyenye ngokwesayidi lamaphoyisa, iside le-judiciary, abashushisi and so whatsoever. So lalivele liloko linawo lo mdonsiswano ukuthi abanye bakholelwa yiloku ngoba kuwukuthi nabanye bakholelwa yiloku ngoba kuwukuthi. Mhlambe yini esingayilindela ukuthi ekugcineni ngase ibe mhlambe isiphetho. Kunzima ukubuka isiphetho secala elinjenganaleli kakhulukazi ngoba ukwenzeka kwalo kuyo yonke into eyenzeka kulona uyabona ukuthi kunesandla sesithathu othola ukuthi akusesona somthetho, sekuyisandla sokuwayinda yonke into ukuthi ivune izimo ezithize. So icala njengalelo alibi nesiphetho ngoba liyohleze linaliyonto efuna ukulidonsela esayidini lalo up until kungaba khona umuntu oyofuna ukukhohlwa into eziningi ezibukeka zingafavor labo bantu kodwa ayithathe ayibeke esayidini lomthetho futhi umthetho bese ustrengthena ngendlela ekufanele ngabe uba yona ngoba in reality noma ngabe kuthiwa leli linye side alinacala le side elingaboshiwe njengamanje, kodwa uma ubuka ngokwecala nangokwe originality yecala kumele ngabe abanye babantu mhlawumbe asebeke bavalela noma bazophendula imibuzo ethile kodwa akukaze kwenzeke. Kodwa iprocedure yecala kwezinye inkathi iyaye ithi abantu abanjengabo kufanele balethwe for questioning. So but akukaze kwenzeke. So izinto ke obonayo ukuthi icala lunonyawo lwesithathu. Linonyawo lwesithathu. Yini engenziwa ukuhlisa udlame ema-hostels? Siyabona ukuthi there has been a lot of ama-instances areportwayo. Ngizwile nje ukulapha kaMashu ehostel anginensizwa izolo noma phambi kwayizolo ekuvukwe zishawe ngenhlavu khona lapha manje ekuthiwa insizwa zandawonye okuyinto embi. Mhlambe ke nje sibheka in general udlame lasema-hostela or ukufa kwabantu ngesihluku ema-hostela, mhlambe yini engenziwa uhulumeni or umphakathi at large ukuzama ukuminimize lento yodlame lasema-hostela? I always say and I stand by my words ukuthi ama-hostela it's just one institution that to be end. Why ngisho njalo ngoba the minutes eqhubeka egroupa abantu abasuka endaweni ezikanje njengalezi azigroupayo vele bazofica abantu okuwukuthi sebaqala ukuganga nje babaqala nje ukuganga sebezo influencer nalaba because ukuganga kwase hostel akusuki namhlanje akusuki futhi izolo. Ama hostela aqala ukuba nje ngeenkathi
mhlambe esingathi inkathi zodlame lepolitiki asuka lapho ukuthi ama-hostela abe nodlame kanje awaphindange futhi astop kungathuleka kwangaleso sikhathi but after sometimes liphinde libuye udlame so udlame lwasemahostela anguliboni liphela eduze cause umdonsiswano oqhubekayo wesiphathi sekugcine sekwaziwana ukuthi emahostela ila kucasha khona o-hitman labantu ekuthiwa yinkabi okwenza ukuthi kube nzima ukuthi sithi ingaphela yonto cause siyaphenduka yaba isinkwa kweminye imizi. Mhlambe khona into yake yashiwo uformer president uJacob Zuma ethi one of inkinga ezenza udlame oluningi emahostela onakubantu nje in general ngesikhathi abantu belwa ngesikhathi kulwela lento yepolitiki njengoba bezochazile kwathi makuphela kuwabantu belwela ipolitiki belwa nabantu abamhlophe abanye bebulalana bodwa kwathi makuphela leyo nto kungena kwi-freedom abantu they didn't get the counseling meaning they were not counseled for izimo enzima abadlula kuzona wathi ubona yena kuyinto eyenza ukuthi udlame lungapheli nabantu ababulala abantu nabantu abanenhliziyo ezigobile bengapheli ingoba abantu they were not counseled ukuthi badlule okuyinto esiyazi ukuthi noma ngabe kuthi ufika kuma social worker makuwukuthi mhlawumbe uthi ngikudutshula abantu basekhaya phambi kwami kuzothi hayi kumele uyobona i-therapist ikwazi ukuthi ikhansele or i-social worker and whatsoever so since ngempela ingenzekanga leyo nto do you think mhlawumbe uformer mongameli wayeqinisile? Yeah, it is wayeqinisile kakhulu I think kwabeka ipoint impela elibalekile abantu abaningi babhekana nama trauma ahlukahlukene ngalezi ikhathi lezi ekuwukuthi iningi labo futhi abanye labo bantu abanye basaphila you know so ibonaka abantu labo who are passing that very same violent mentality kulaba abafikayo ehostela kanti ke singakhohlwa nje ukuthi vele ibuyishayishaye ikuveze lokhu ukuthi kwayena kuZulu ewonkana nje akakazi acleanse from wars that were called by iLembe uShaka kasenza ngakhona so into eyoloku idlulela esizukulwaneni ukuthi uZulu abe isizwe esinodlame okubike udlame ukwazi ukukhombisa ngisho ngasali nezizwe abulalane nje uZulu ajuqane yedwa kuyafuneka ukuthi kube naleyo cleansing kuphinde kube naleyo counseling kubantu abaningi kwaZulu abadlule kuma traumas agcina ebashape from the people that they are today. Yebo siyathemba madoda lapho izinsizwe ema-hostel anizame izinto ezinye indlela ezinye zokuphila singahlukumezani sodwa ziningi indlela zokuphila abantu abangazama ngazo bavula amabhizinisi amancane azokhula agcine emakhulu mfowethu kunento yanda le KZN kodwa sengathi yehla le abantu abavele babulala abantu bamafamily abo ingathi yehla do seyiba khona there and there nayivuke Eastern Cape ngamandla into yabantu ekuvele nje kuqumbwe phansi abantu abasuke mhlambe bendawonye or abanye ukuthi abantu befamily yini engene eEastern Cape. We spoke about this kulama incident enzekile whereby you'd find ukuthi 7 to 8 or to 9 members of the family are being gunned down in a very same night for which sasho ukuthi cha lento ibukeka inomkhokha iumkhokho omubi kahle iphinde futhi ibukeke inomsuka thizeni osuku resulta lapho it's a continuity of what has been happening leqhubeka lapha eEastern Cape but above everything it would come back to into esake sayikhuluma sathi noma ngabe kuxatshweni kangakanani noma ngabe kuthiwa ufisa kangakanani ukubona labo bantu beshona phansi kodwa uma uzobulala abantu besifazane udlulele enganeni ezincane ichaza ukuthini yonke ikhuluma mapha ama volumes ikhulumani wena njenganomuntu osuke
phakathi kwaleyo conflicts. Let's understand ukuthi uyaziphindiselela but enganeni uyapi kumuntu wesifazane osasemncane less than 15 years uyapi kulowo muntu. So ifanele siyibuke futhi ifane nale topic esibuya kusona. Khona into ezidinga i-cancellation, khona into ezidinga i-counseling I mean nokugezwa nje komuntu ukuthi ingqondo naye icabange kahle because abantu othi umubuka kahle akusho nengqondo isuke ingasasebenzi kahle. Siphinde sikhuzeke futhi phela nezinyanga esezaba khona kule nsuku ukuthi azike ziyeke ukuthi umuntu asefikele enye into zimjoje ngentelezi ezithile athi maseyidlile umuntu agxajelwe ikhanda. Siphinde sikhuze nama drugs because some of these people when they do these things they are under drug substances for which umuntu agcine kade yobulala umuntu oyedwa abulala indlonke. Abulala indlonke kubhlungu mfowethu. Nayi itopic ethu esivala ngayo. Sibonile ukuthi bekuvotwa iqembu le-ANC kade liphethe la KwaZulu Natal lehla lashona phansi njengoba sesibona nje ukuthi even umuntu osephethe iprovince mayor ipremier sorry ipremier sekuumuntu obuya kwelinye iqembu ekusho ukuthi ngempela iANC declineile yaze ya resorta into iGNU eyagcina yenza ukuthi kugcine ukuphathwa kweKZN sekuyinhlanganisela. Mhlambe ngempela iqembu leANC ngabe sekukuphela kwale Natal. Kuyaye kuthiwe izenzo zomuntu ziyamlandela. Iqiniso ukuthi abantu bayithembile iANC for so many years eThekwini. I think ama terms awu2 aphelele nje beyithemba iANC abantu okunokuthi ibanikeze okuhle yaba inhlangano abayidawuthayo over the years ukuthi ngabe ipolitical party ngempela ekufanele baqhubeke yini bayithembe. Ngicabanga ukuthi ngaphandle nje kokunanaza yes noma ngeke sithi kuyaphela ngeANC but ayehla amandlayo aqhubeka ayehla amandlayo kwaZulu Natal njengoba sibona nje ukuthi kube neqembu elifikile elisha iMK party from the former president ANC uJacob Zuma lafike lazuza amaningi amavoti okuchaza ukuthi lokho kuyawehlisa umgqiqo noma amandla awo Khongolose. Even namanje kuma by elections akhona siyayibona impela iMK iloku ithatha amanye amaward na futhi iIFP because iIFP eqale lo mgqiqo lokhu ithatha inqwaba yamawards akade phethe uyena uKhongolose. So kakhulukazi nje ngathi abantu mabebuka iANC babuye ba reflect kuyona national ukuthi vele labantu basiphethe esizweni sonke kodwa ayikho into abasenzela yona. Noma umunye kwiward yakho uthola ukuthi izinto ezinye bezenzeka ezilingana nomnotho weward kodwa uzophinde futhi afune ukubheka national ukuthi hayi leqembu alenzi kahle for which I think it's unfair for the party. Kodwa ekugcine nje uma ngabe utshala amazambane anele u5 hectares ungalindeli ukuthi uzovuna amazambane ka20 hectares. So bavuna bakutshalile. Asibonge lapho bavuna bakutshalile. Sibonge lapho emakhaya. This is the end of our episode. I-episode ke yethu yanamhlanje it's the Durban Network. Ningakhohlwa ukusubscribe khona lapha ku-YouTube, ningakhohlwa ukuya ku-Facebook like and comment kuma videos wethu. TikTok nakhona nenze njalo futhi share, comment and like. Siyabonga kakhulu. Igama nguSiya, ngihamba no Usabele Ndabase. Siphinde nje siqhubeke simgqugquzele ngani zakwethu ukuthi ni subscribe kakhulu lapha ku YouTube ukuze i-channel ikhule. Durban Network. Danko.